udumo kuNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni abantu abathokozelwa kuye uJesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sihlangane namhlanje sizomkhonza nathi sibe phakathi kwenu emva kokuba siyasangabibikho. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sasinani ebandeni labo abafikayo. Kwaba kuhle kwaba mnandi ukubona umumile abantu ngobuso bokujwayela. Angibingelele-ke ngithobeke obaba abefundisi, omama abefundisi, ngibingelele obaba bonke abakhona, omama bonke, iy'ntombi ney'nsizwa Sunday school, usishayela izinsimbi kanye nosiphathele uhlelo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu kuyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Angibonge-ke bonke abathulile ne-male voice ibikhona. Ingihlekisa ngokuthi abantu abade bangiphambili, abafushane bangemuva ngenxa ye-SABC-ke bese bevele bengekhaya. Hhayi-ke bazokulungisa ngendlela yabo kamele ngisho lula. Ngiyathanda ukugcizelela ukuthi umumile la uthula, ungayiboni leya kamera ngokwazi ukuthi awuphumi. Uma ungayiboni awuphumi uzuvela kwividiyo. Ubona uma uvela uyibuka ukuthi uzovela kwividiyo, kodwa uma ucashe ngabanye abantu ngoba abanye ngiyababona bayacasha. Abanye bacasha ngenhloso, ngiboneni-ke lokho, ngikubonile angathi angasho ngoba ngibone ngile abanye abaningi cabanga ukuthi abakubonanga. Kodwa-ke ngiyajabula kakhulu uma sekuculwa kanje. Ngiphenduleke imikhuleko yami yeminyakanyaka, ngikhulekele ukuthi sibe nekhaya ngekhaya. Asemaningi-ke lokho, kuyajabulisa lokho. Le edinileke ukucula selokhu ebuza u-MC. U-MC lolunethile. Ungakusukeleke nje, akekho ngimvalelayo ungazi ukuthi ukhona noma akekho. Kushuthi bebafuna bekubezwile engandlebeni ukuthi bakhona. Ngiyabuza-ke uma besukuma, ngifuna ukubhala phela la. Ngithi ningobani ngamagameni? Abazazi nabo ukuthi bangobani. Hhayi-ke angazi-ke mina. Shuthi nililethe igama, uma ningalilethanga khona enginethe lona. Ngiyabona ku-YouTube. Ukuthi-ke lihle noma linjani angizulile. Kodwa uma nilethe nililethile ngizokhorektha lele ngilibhalile uma sekuphuma ku-YouTube. Hhayi-ke asidluleke mnandi umahleko. Sibonga uNkulunkulu-ke ukuthi sihlangane ngendlela esihlangene ngayo. Iphasika-ke selifikile, seliseduze kakhulu. Sixakekile-ke thina esisebenzayo. Mkhulu ngendlela emangalisayo umsebenzi okhona la. Ngoba le ndlu engaphelele ngeyithwayo kufanele kulabe kuyona engakabirethi, kanti kufanele ihlengwe. Kubanjwa kuyayeka, kodwa siyamthemba uNkulunkulu uzosisiza ukuthi yonke into ikwazi ukufezeka. Sizoya ngezwi lenkosi esilithola kuma-Hebrewu. Izwi lenkosi sizolithola kuma-Hebrewu. Ngesicule unumber 60. Hlengiwe limnandi lelizwi, hlengiwe ngegazi likaYesu. Hlengiwe ngomusa nothando, singenziwe Hlengiwe
esidlulayo. uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ngothando sithande ngalo kuba sihlangane namhlanje phambi kobuso bakho, sihlangane namhlanje enyaweni zakho. Ngikhumbula uvakashele uMartha, ubavakashele noMaria usiswane. uMartha wayebhizi ngokudla ekulungiselela, kodwa uMaria wayehlezi enyaweni zakho. Wakhompleyina uMartha wathi, Nkosi awunaki noma ngisebenza ngedwa na, kodwa wakhuluma amazwi ayisimanga. Wathi ukhethe kahle uMaria, wakhetha ukuhlala enyaweni zakho. Wathi ukhethe isabela ngayo kwakhuthwa sona. uNkulunkulu wethu, siphethile namhlanje uzohlala enyaweni zakho. Siyacela Nkosi ukuba silizwe izwi lakho, ngoba kunesibusiso ukulalela izwi lakho. Bese siba sikhulu isibusiso ngokulenza. Ngiyakuthandaza-ke Nkosi kuba abantwana bakho bonke njengoba bekhona, kungabe bekhona oyedwa ozobuyela emuva isibusiso sakho engasiphethe. Siyacela-ke Nkosi sisize sibe abaliswayo balenze, ngoba izwi lakho liyaphilisa. Izwi lakho ligijima ngaphezu kombane. Izwi lakho lidabula amanzi, lidabula umlilo. Izwi lakho liyaphilisa mawulithumelile ngoba 1:7:20 liyabakhulula emathuneni. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Lihlabana, lahlukanisa amalunga nomkhathi, lihlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizinda kukho okusithekile okulekobala. Siyacela-ke liwenze umsebenzi nasey'mpilweni zethu namhlanje, kuba singazilanduleli ngosuku lokugcina. Obukhulumile kuJohn 12:48 wathi ngeke usasahlulela, kodwa yizwi elikhulume kithi ezosahlulela. Siyathoba Nkosi, siyacela ukubukela nathi ngomoya wakho ingcwele. Sipole moya ongcwele, sipolele kulo lonke iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 Yatela lesibula amabhayibheli ethu, incwadi yamaHebheru chapter 12, sifunda verse 14. Itheme yethu ubungcwele, part 4. Part 4 inkonzo yethu ikhuluma ngobungcwele. Part 1 wayikhona la ekhaya. Part 2 aba umqhubeko emandeni. Part 3 waba seyamasteni Sunday. Siku part 4 namhlanje sikhuluma ngobungcwele. Kufundeka-ke kanje, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Ukuba ngcwele ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Akuyona inkonzo encane ukuzahlukanisela uNkulunkulu, ngoba kusho ukuzidela ukuthi unabangani ungahambi nabo babehamba indlela ezingalungile, kodwa uzidele ukuthi kukhona konke kubekiwe kulengisa inkosi uJesu. MaHebheru chapter 12 laphaya kuverse 2, kodwa sigijime sibhekile umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi eyibekelwe intokozo ekhaya ezulwini, wayidela wehla wazothabatha isimo sokholo. Kubiza lokho-ke ukuthi sizidele ukuze sibe ngcwele, sizahlukanisela. Leviticus chapter 20 verse 16 uthi ngiyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabantu. Baningi abantu baye bethi bangabaNkulunkulu kodwa bengazahlukanisile nezizwe. Uthi-ke uNkulunkulu usahlukanisile nabezizwe. Umbuzo wami ukuthi ngempela wena uhlukene nabezizwe na?
mawuhlukene nabo pho kwenziwa yini ibandla lilingise izwe? Kwenziwa yini izindlu zokukhonza zigcwale ubuzwe? Kwenziwa yini ukuthi umahluko ungabibikho ngomzalwane phuma endlini yenkonzo afane nomuntu obeyihambele emgwaqeni? Kwenziwa yini lokho? Ngamba abazalwane banamhlanje abasaliphathi iBhayibheli ngoba balifunde emafonini. Bazalwane banamhlanje besilisa basabafaka othayi ngoba bafuna uma bephuma behambe emgwaqeni kungabonakali baphuma endlini yenkonzo ngoba balingisizwe. Asingalingisizwe bafowethu, bonakala ukuthi uphuma endlini kaNkulunkulu. Bonakala musuthi uma uhamba emgwaqeni abantu abahlangana nawe babamba amaphakethe abo, babamba ama-wallet abo ngoba bazi umzobe ephutha yini, kodwa ukuthi uphume esontweni umkhonza. Asiyekeni ukulingisizwe. Bonakala ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Bonakala uyifakile isudu. Bonakala uthayi ukhona. Noma ngabe kuyashisa, ngiyazi kuyashisa la kule ndawo, selokhu nga-aplayela ugesi ke. Ngiyazazi izinto zakwa-Eskom zihamba kancane ukuze sibe ne-airport. Kodwa ekugcineni kwakho konke asihlonipheke. Angazi-ke noma ngifuna nami ngizoma lapha phambi kwenu ngokufaka imthayi. Kungakuhle lokho, ngayiqhenye ngumfundisi wakhe azoma la ngokufaka imthayi. Ngayiqhenye ngumfundisi wakhe ezoma la ngejini. Ngoba nami angifuni ukulingisa izwe. Siyababona nako-TV, nako-YouTube beshumayela ngamajini. Abawafakile othayi. Amashetha ayalenga ashaya lapha phansi emadolweni. Kusuka kuphi umahluko phakathi kwami nezwe na? Kwenziwa yini ibandla ligcwale isizwe endlini kaNkulunkulu na? Ingoba ibandla alinabo abaholi abaqotho nabangcwele. Hayi, alinabo abaholi abaqotho nabangcwele. Ingoba amalungu ebandla wanikelile imizimba yawo kuNkulunkulu. Kufanele sinikele imizimba yethu kuNkulunkulu ukuze isimo somuntu siguqulwe, ingqondo yenziwe ibe yintsha, ukwazi ukuhlolisisa okuhle lokuyintando kaNkulunkulu. Uzokuhlolisisa kanjani okuhle lokuyintando kaNkulunkulu uma kuquliwe ungenayo ingqondo entsha? Isimo sakho sifana nalesi awungakasindiswa na. Angisho ukuthi ukusindiswa ngobulengisa uthayi kuphela, kodwa iqiniso lithi into eyenzeka ngaphakathi iphumela ngaphandle. Ubuso buyifastela lenhliziyo. Umuntu ethukuthele gayibozi ubona ngobuso bakhe. Umuntu eneme kupholile enhliziyweni kumnandi kuba nesmile. So ubuso buyifastela lenhliziyo. And umzimba uba yilento egijima engqondweni. And engqondweni siba yilento esidlayo. Lento ifita ingqondo yakho ile jiki iphumulele ngaphandle. Uma ufita ingqondo yakho izinto ezingalungile ubonakala ngokwenza kwakho. Ngoba imicabango yomuntu ugcine ikhuluma. Mase ikhulumile imicabango yakhe abese yenza. Mase yenzile abese yijwayela. Mase yijwayelile yakha i-character, isimilo. Isimilo sakho siqalephi emcabangweni? Umcabango uqalephi ngalento efita ingqondo yakho? Yini oyidlayo? Siyilento esidlayo, we are what we eat. Mangidla i-junk food ngizobonakala ngokuba mkhulu ngibe ngaka ngoba ngidla i-junk food. Mangidla ukudla okuhloliwe ngizoba usize oright ofanele. Nakumoya ke kuba njalo. Uma uhamba udla yonke into
Ngiyaxolisa ukubeka ukuthi ubayidwafu yomzalwane. Umzalwane ongakhulu, umzalwane omfushane umbona ngekhanda elikhulu ukuthi mdala lo muntu ekukholweni. Okuyakhuluma uyaqeketha kodwa iy'thelo zokusindiswa nokuphenduka zinjani azikho. Inkinga yalolu hlobo engikhuluma ngalo ukuthi banesimo. Yilento edala ukuthi sigijime nabo, sihambe nabo, sihlale nabo, sethembe kanti banesimo. Akhulume ngaso uMpostoli Paul ebhalela uTimotheyu indodana yakhe kwelikamoya ku-chapter 2, ku-chapter 3 Timotheyu wesibili verse 5 uthi nabanesimo sokwesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika labo-ke wobagwema. Sibulawa ukuba nesimo. Athi umuntu mayesesondela kuwe abone ukuthi amandla waphika. Bayinkinga-ke abantu abanesimo ngoba bacabangela izisu zabo. Bakhuluma ngamandla esiphambano ngapha kodwa badayisa izinto eziphika amandla eNkosi uJesu. Ake ngiphinde. Bakhuluma ngamandla esiphambano kodwa badayisa izinto eziphika amandla eNkosi uJesu. Thina bazalwane ngenxa yokunganikeli imizimba yethu kumnikelo ophilileyo nongcwele kuNkulunkulu siyahluleka ukuhlukanisa. Angiqala la ebandleni ngidayisa amafutha. Ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi uJesu akasebenzi kusebenza amafutha. Nginesimo sokumkhonza kodwa amandla ngiyawaphika. Bagcwele abazalwane emabandleni ukudayiswa amafutha kuwona. Bahluleka ukufunda ibhasi ibhaliwe ukuthi le bhasi yesihogweni. Ungasho kanjani ukuthi uJesu uyaphilisa kodwa ususebenzisa amafutha? Kunezinto ezidayiswa emabandleni. Kudayiswa iy'peleti, iy'qhane ezifakwa la. Uzithola usukhonzelela ikhanda lomuntu olifake kuwe kodwa ukuthi uJesu uyaphilisa. Abantu abanesimo kodwa amandla kaNkulunkulu bewaphika, kungcwele akukho la. Abantu badayisa amanye amathemba. Ukuphi umahluko phakathi kwalowo muntu nenyanga? Khona izinto okuthiwa ziyaphilisa. Oba no-forever living, manje noma basekhona. Mase sikhuluma iqiniso ngempela umzalwane udayiselani leyo nto athi uyaziphilisa. Kodwa bethi uyathandaza ngapha uJesu unamandla. Kodwa bephethe into ephathekayo ukuthi hayi uma udla lokhu uzosinda la, uma udla lokhu uzophila. Abantu abanesimo sokukhonza uNkulunkulu kodwa amandla akhe bayawaphika. Lithi iBhayibheli sibagweme labo bantu. Ngoba bayingozi, bayinkinga. Bahambisana nawe ukunikeza izinto ezizokusiza ekuguleni kwakho kodwa ethi uthandaze bese uyakusebenzisa. Hlukene ngani lo muntu nababholofiti abasebenza ukunyanga nomthandazo ngapha. Bakuthandazela, bakunika amakhandela, bakunika iy'ntambo. Banesimo sokukhonza uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. Besihambeni ngobungcwele. Bese bethi bayaziphilisa. Ngoba uNkulunkulu sekusele basho njalo bathi bakanamandla okusiphilisa. Uma ngale mongena la ekhaya lethu, thola abantu ama-profile pic banika amaphilisi. Baneka izinto abazidayisayo kodwa bebethi ngapha uJesu uyaphilisa. Banesimo sokumkhonza kodwa amandla akhe bayawaphika. Bafana nesitsha, an empty vessel makes more noise. Ikopi noma yini okhonza phansi nomsindo kakhulu. Babanga umsindo ngoba ngaphakathi ku-empty.
and mangabe nikhuluma ngezwi bangakuhlula ngisho ukuhlula kodwa amandla bayawaphika babulawa ukuthi banesimo. Izinto ezidayiswayo ebandleni zisuke zidayisela ukwenzani? Ingoba ekhanda phezulu umholo akekho right, uyadayisa wenza imali ngapha ngebandla likaNkulunkulu ngabantwana bakaNkulunkulu ufuna umnikelo futhi ngapha, and udayisa izinto ezinamandla abawaphikayo ezimenza aphika amandla. Khona iy'kweletu okulalwa nazo kuthiwa ziqosha imimoya. uJesu ushilo wathi ngegama lami nokuxosha amadimoni aseqoshwa ngey'qhano manje. Ubona imoto inanyathiselwa istikhi esithize sebandla, kanti hayi yena uyazi ukuthi simvikele, ayizungena ku-accident ngoba ihamba nestikha. Ngake ngakutshela ngelinye ilanga abazokhumbula abaningazi babengekho ukuthi kunomama othize owayesindisiwe kholwa ethanda abafana bakhe zela abafana. Njalo uma behamba ebakhulekele ethi asikhulekeni bantu bami nihambe nenkosi uJesu. Njalo uma behamba bethatha imoto ethi asikhulekeni bantu bami. Ngelinye ilanga babejahile bathi uyasitefezelela wena mama usiyeke ngalo Jesu wakho. Kanti baphathisile wathi abobuya namaqanda lapho beyakhona edolobheni. Mayithi asikhulekeni bantu bami bathi hayi sikhathele wena mama fake lapha ebhuthini lo Jesu wakho. Waphela amandla umama kwabuhlungu zahambe iy'ngane. Zakwenza konke ezifisa ukwenza, zawathenga amaqanda asekhaya. Mase zibuya zaba involved ku-car accident. Imoto bathi yaguqana yancane yangaka. Bafa bonke. Makuvulwe emuva ahlezi amaqanda wafika. Akufanga ngisho lodwa ngoba ihlezi noJesu kuthi. Abantu abanesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. Bahlala uJesu namaqanda faka nelodwa bafa bona bagoqana uJesu bathi akayohlala ekuthini. Babezomvusa kanjani bengahlezi naye njengabafundi? Kwathi mase kufika iy'khukhula ulwandle luphakama kufika umoya bamvusa uJesu. Babezomvusa kanjani bemfake ekuthini? Mhlawumbe-ke sizwa le ndaba ngoba ibuhlungu. Wena uma uhamba uJesu mhlawumbe umfake ngisho ekuthini ushiye ekhaya usungathandazeli ungcono nanalaba abamfaka ngoba kwabonakala amaqanda noma bafa. Uyathandaza yena uma uthatha uhambe, uyamtshela uNkulunkulu njengoba iZakhariya isiphathisile masise ey'ndleleni zakho zonke yena oqondisa imikhondo yakho. Uzoqondisa lento wena ongayazi ngoba umazisile. Athi ubo-91 yoyalezi ingelo zakhe zisithwale singaqhuzuki ngonyawo etheni. Uqhuzulwe yini wena? Yini ekwenze waqhuzuka? Ukuhamba wena ushiyile uJesu. Ungamshiyi uJesu, hamba naye. Ukho konke okwenzayo ukuzokuprotecta kuvikela. Sikhuluma-ke ngabantu abadayisa izinto abakhombisa ukuthi uJesu wabo usehlulekile ukubaphilisa. uJesu ekhuluma noMartha kuJohn 11:25 and 26 uthi mina ngivuka nokuphila, okholwa yimi noma uyophila, naloyo ophila akholwe yimi akasoze afe naphakade. Nabesebuza athi uyakholwa yilokho na? Athi uMartha ngiyakholwa. Sihamba nenkosi enokuvuka nokuphila, evusa abafile, ephilisa abaphilayo. Athi ophilayo akholwe ngeke afe naphakade. Suke lapho esekhuluma kumoya, ngoba umuntu ongakholwa ufile ehamba, kodwa ukholwayo uyaphila. Athi-ke ophila akholwe ngasoze afe naphakade. Akasakhulumi ngalokhu kufa kokuqala, ngoba khona ukufa kokuqala nokufa kwesibili. Elithi izwi lenkosi
abalele bekuJesu kufa kwesibili akunamandla phezu kwabo. Ukufa kwesibili kuyithini lomlilo elivutha umlilo nesibaboni. Ngisho isiphoko sokhonza ethubeni lomlilo. I-Hades lokhonza ethubeni lomlilo lisho njalo izwi lenkosi kuSamuel. Bese lithi lokho kufa kwesibili. Umethu Jesu ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefo uyophila. Kodwa bese shintsha akhulume kumoya kuverse 26. Athi naloyo ophila akholwe yimi ngasoze afe naphakade. Ngoba usho ukuthi ngeke ufe ukufa kwesibili. So balokhu kokuqala okungekona ukufa njengoba siyalala nje. Malifika lwakho usuku lokulala uyolala noma uyofa. Ngoba ungakholwa uyafa ukufa kokuqala ngoba kana Jesu selinde ukufa kwesibili okuyithini lomlilo. Uma ukholwa-ke pho kwenziwa yini ube nesimo? Bazalwane ngabulawa ukuba nesimo bayazenzisa. Ukuze ungabi nesimo yenzizwa baseRoma 12 verse 1 and 2 usengeke ngawucaphuna. Ngakho ngiyalincenga bazalwane kusho umpostoli Paul ebhala olomoya kaNkulunkulu. Ngiyalincenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu okuqotho. Bake banikele uKhayini noAbele. uKhayini wanikela umnikelo ongaphilile ofile. Lithi ngiyalincenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ngomnikelo ophilileyo. Unjani umzimba wakho? Umnikelo onjani? Mhlawumbe abanye-ke abangizwa. Ake ngiqalela iduze kulaba bebesijabulisa. Njengoba kadumile la ucula kade unikela, umbuzo wami uthi umzimba wakho umnikelo ophilile na? Umzimba wakho umnikelo omjabulisayo yini uNkulunkulu noma umnikelo ofile? Ngoba uma uvuka esonweni kade udla isono bese uzoma la umnikelo ofile lo mzimba. Kufanele kube umnikelo ophilile nongcwele owamukelekayo uNkulunkulu. Uma uthandaza uyanikela. Lithi izwi lenkosi kumaHebheru uNkulunkulu Jesu emihleni yenyama yakhe wayinikela ngemkhuleko nangokunxusa nangezinyembezi. Ukungukuthi wayesikhulekele ekhala esikhalela. Umbulethela uPetro ethi Petro, uSathane unihlungile kodwa ngimkhulekele ukuba mawusuvukile ubasiza abafowethu. Jesu wasikhulekela abafowethu. Ngenxa yokuthi wasikhulekela usifundisile ukuthi simkhulekele. Ngiyamkhulekela imini nobusuku ukuba nikhule kumazini uNkulunkulu. Ngiyamkhulekela ukuba ngabikho noyedwa ozolahla esiphogweni. Kodwa akubona amandla ami ukwenza lokho lingalahlwa. Usemandleni akho ngoba izoba yilento okhetha ukuba yiyona. Bese sibabuhlungu isambulo last chapter. Ithonayo ngakone njalo. Kodwa ungcwele azingcwelise njalo. Ngoba kuhamba kufika isikhathi la uphela khona umusa. Uthi amkhulekela umuntu. Ikhuluma inkosi ukuthi makusamkhulekela ubani sengiqedile ngaye ngeke asaphenduka. Usuke sekunzima ke mase kufike lapho. Ngoba ukwazi ukuthi umtshela umuntu uyamyeka nje. Bese wazwela enhlizweni sekuqediwe ngusibani bakhe. And akekho ongamtshela. Ngaphandle ukuthi utshelele ukuthi eyindoda. Amadoda aseNinive seqedile uNkulunkulu ngawo. Azi ukudla khala washintsha uqobo. That is the only way out. La uNkulunkulu eseqedile khona ngomuntu uyaqhela. Akayisengikhathele ngusibani bakhe. Ngoba amaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku 6
uthi umuntu ehlehlele emuva emva kokube nambithi ulwazi lwasezulwini, wanambitha isiphiwo sikaNkulunkulu, wanambitha amandla ezwelizayo, amandla kaMoya oNgcwele, ngeke kusababikho umnikelo ngesono sakhe okusezibethelele uJesu wakhe. Mayebheka 10 verse 26 no-7 uthi awukho umnikelo kulo muntu onesazi kuphela ukulindela umlilo ovuthayo ozoqeda amaphika ngakho. Lokho uphawu lokuthi uhamba umusa uphele, ngoba sona ngamabomu basithemba ukuzona izolo, kodwa sona ngephutha kwenzeka iphutha bese siba nomeli wethu onguJesu. First John chapter 2 verse 1 kusho njalo ukuthi sinomeli wethu uzoma sona asimele, kodwa sona ngamabomu basithemba ukuzona. Ngakho-ke lona loyo ophila kholo uJesu kasoze afa naphakade. Umukholwa pho kwenziwa yini kube nesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa abantu bawaphila. Ingakho umpostoli Pawulo esinenge holo moya kaNkulunkulu ukuba sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilile, umnikelo ongcwele, umnikelo othandekayo kuNkulunkulu, ukuze kube ukukhonza kwethu kokuqonda. Bakhona abantu abakhonza bengaqondi, kanti benziwe ukuthi imizimba yabo bayinikelile. Nabayinikelile ayiwona umnikelo ophilile, umnikelo ofile njengokaKhayini. And kuyingozi ukunikela umnikelo ofile, lona uhlala unganikeli, ngoba uma uke wanikela umnikelo ofile ulandelwa isono esikhulu esinjengalesi esenziwa uKhayini sokubulala umfowabo. Kunezono okulula ukuthi uzenze uyihambela lapha kulo, kodwa mase uzosondela kuNkulunkulu kanti ubhizinesi sono, induku noswazi oluthola lapho ungena emgodini oyisulayo ukuthi wazalelwana. Njengoba yasho iNkosi uJesu ngoJudas Iscariot, bathi uJesu uyamuka indodana yomuntu njengokulotshiweyo, kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe kungcono kuba kazange azame. Asingoni, asingaphili esonweni. Niyakuba ngcwele kimi, levithi 20 verse 16, ukuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabantu. Phumani phakathi kwabo. Athi umpostoli Pawulo, ungadli nokudla nomzalwane oyibiza ukuthi umzalwane ebeyisifebe, ebengumbulali, ebengokhonza izithombe, asidli nokudla nalona. Kodwa abantu bezwe abayizifebe neziphingi siyaxoxa nabo ngoba sifuna abasindiswe baphenduke, kodwa hayi umzalwane. Umzalwane ozibiza ngomzalwane engehlukene nezwe, lithi iBhayibheli lami umi eyisitha sikaNkulunkulu. Kuzo zonke izitha okungaba ngcono ube nazo, ungakhetha ukuba isitha nomdani wakho, khethekayo ngo. Noma ngabe ulele uyaphupha, ungabofisa ukuba isitha sikaNkulunkulu. Hayi ungabofisa ukuba isitha sikaNkulunkulu. And-ke lesi statement mangisisho, akekho umuntu ofisa ukuba isitha sikaNkulunkulu, ngoba bonke abantu banesimo, but the moment amandla kuwaphika isitha sabo, and umbuzo wokuba isitha uzowuthola. Sibabonile abantu abayizitha zey'nceku zikaNkulunkulu eziprotectwe Isaiah 54 verse 17. Asikho isikhali esilolelwe bona sokuphumelela, nolimi oluvukelayo uNkulunkulu uzolwahlulela. Atosha amaphembe umuntu ahlanye ekhanda ngoba walwa nenceku kaNkulunkulu.
angalungelwa lutho umuntu empilweni yakhe ngoba waphikisana noNkulunkulu eqashe endodeni kaNkulunkulu noma kumama osetshenziswa uNkulunkulu. Ngoba asinikelile imizimba yethu yokunikela ophilile ukuze ukukhonza kwethu kube ukuqonda, uzi-understand izinto kufanele uzenze noma zenzi. Kade ngikhuluma nomunye izolo, ngikhumbula ukuthi kunensizwa yakafika kimi ikhala ithi baba uNcibande tshela umthandazele ngazi uNkulunkulu uzomthethelela yini ngoba ngathi umoya ongcwele. IBhayibheli lisobala kuMatthew chapter 12 verse 31 uthi ubahlambalaza umoya ongcwele akanakuthethelela okuleli nakwenzani. Yini engangingayisho ngoba ngumuntu kwakufanele ngimduduze ngathi Lord uzothandaza kusemandleni kaNkulunkulu ukuthi akuthethelela yini ephulisi lakho. Kodwa nawe kufanele ungene emkhosini ukhale kuNkulunkulu ulungisa amadoda aseNinive. Mhlawumbe angakuzwela namaphansi kodwa ukubeka into umuntu othuka umoya ongcwele akanakuthethelela kuleli izwe nakwenzani. Sathandaza sahlukana, akukho engangakwenza ngoba ngiyena umahluleli. Angimazi ukuthi uyowuthola umthando noma ngeke uwuthole. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi kuze kube namhlanje impilo yakhe imile uhambe eceleni kwey'cathulo zakhe uyazama ukukholwa uyehluleka ngokwahlambalaza umoya ongcwele. Izazi 63 verse 10 abantwana bakwa-Israyeli bahlubuka bahlehlela emuva umoya ongcwele waba yisitha sabo. Qaphela ungabi nesimo sokukhonza uNkulunkulu kanti amandla awaphika ngokumvuzo waleyo buhlungu yobonakala ngokubala. Abantu abanesimo bayalazi iBhayibheli balicula, bayashumayela, bayakhuluma, benza yonke into kodwa babheke esibongweni ngobuxolo ngeke besaluthola umusa wabo sewadlula. Sinikeleni imizimba yethu ibe umnikelo ophilile nongcwele othandekayo, bese wenziwa isimo sakho sibe sisha. Sho njalo verse 2, isimo sakho masibe sisha, ukuguqulwa kwengqondo ukuze ukwazi okuhle nokuthandekayo kuNkulunkulu. Kanje ngisathi-ke umuntu onesimo sokukhonza uNkulunkulu amandla waphika uyisitha sikaNkulunkulu. EkaJakobe chapter 4 verse 4 ithi ziphingi anazi yini ukuthi ukuthandizwe kungukutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Makuthiwa-ke ziphingi anazi yini ukuthi ukuthandizwe kungukutha kuNkulunkulu, akukhulunywa ngey'phingi lezi ey'phingayo zenyama, kukhulunywa ngomuntu othanda uNkulunkulu ngapha kuyathanda uSathane ngapha, uyaphinga, uthanda amakhosi amabili. Yilezo y'phingi kukhulunywa ngazo la, ziphingi anazi yini ukuthi ukuthandizwe kungukutha kuNkulunkulu na? Ngapha uthi amthanda uNkulunkulu, ngapha uthi uthandizwe, unesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa manje awaphika. Khumbula impilo yethu sikhuluma ngokungcwele. Ubungcwele obujulileke lokhu lasitanda khona isimo. Athi umpostoli Paul waseKorinte kokuqala chapter 10 kuqala verse 1 athi angithanda ukuba ningazi ngokhokho bethu, athi bonke babhabhadiswa efwini kuMose, bonke babhabhadiswa olwandle kuMose, bonke badla kudla kunye kamoya ehlane eshimani, abesezothi bonke badla kudla kunye,
balandelwa idwala ababephuza kulo bonke lelo dwala lalibuKristu. Abesezokhuluma amagama abuhlungu athi kodwa uNkulunkulu wayengathokozi ngabo bonke, wabashaya engathokozi ngabehlane wabaqhela. So akunalutho ukuthi sihlezi sonke la siyakhonza sidlizwi, ngoba nabo bonke babeyidla imane vele ezulwini, bonke baluwela ulwandle olubomvu akubiza ngombhabhadiso, bonke baphuza kunye edwaleni elinguKristu elabalandelayo, njengoba siphuza ngezwini namhlanje nangezinye insuku. Kodwa lokhu akusenzi sibe ngabantu uNkulunkulu athokozayo ngabo. Okuzosenza sibe ngabantu uNkulunkulu athokozayo ngabo ukulenza izwi, silenze singakhulumi kuphela, ngoba kufuneka inkambo yakho ikhulume. Uma umuntu ekubheka abona uJesu ebethele esiphambanweni, beseza kuwe athi nami ngifuna le Nkosi yakuvelayo, nami ngifuna lingihlanze leli gazi elakuhlanzayo. Athi umuntu uma ekubheka abona iNkosi uJesu evusiwe kwabafileyo, athi nami ngifuna ukuvuka, ukuthi uJesu ngivuka nokuphila, okholwa yimi nomema wokuphila. Angikaze ngimbone umuntu ongasigceki isitha sakhe. Angikaze ngimbone umuntu ongasigceki isitha sakhe. Ngikhuluma ngokuthi uthi loyo owumngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Miningi abantu abathandizwe bayamgxeka uNkulunkulu ngaphandle kokukhuluma ngomlomo. Yilaba abantu abenza izinto emzimbeni yabo eziphikisana nomdali wabo. Pastor Romans 9 verse 19 and 20 uyakuqaqisa uthi usuza ukuthini kimi, usasolelani yena na, ngokuba ngubani ongamelana nentando yakhe na? Oh wena muntu, ungubani-ke wena ophikisana noNkulunkulu na? Okunjiweyo ungasho yini kwakukhumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na? Ukuxhuma inwele ekhanda ulwa noNkulunkulu ukuthi wakunikelani inwele emfushane. Ukubhobosa imbobo zamatiti ulwa noNkulunkulu. Sazivuma nje leso sonke. Yebo amatiti awafakile kodwa wazibona imbobo. Ulwa noNkulunkulu wakunikelani indlebe ezingenayo imbobo wena usuyifake imbobo. Uzongena kuliphi izulu? Ngoba lezi imbobo kwelikamoya zinkulu zingaka. Awuqhamuke ezulwini oqhamuke nembobo indlebe ezinembobo. Zivalwa ngegazi likaJesu, isono siyavunywa. Abanye banembobo la ematitini, la ekhaleni, la kufake khona ititi ekhaleni. Abanye banembobo la enkabeni. Abanye bagqoka ama-stomach out ukuze kuvele leli titi elilengiswe enkabeni. Uzongena kuliphi izulu usunembobo ehlezi engadalwanga nguNkulunkulu. 2 verse 20, oh wena muntu, ungubani-ke wena ophikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo ungasho yini kwakubumbayo ukuthi wangenzelani ngabanje? Abantu abanesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. Abanye babo bamile bayashumayela emabandleni, kodwa zikhona lezi iy'khathi emzimbeni yabo bakaze bazifuna. Abanye bashumayela nazo-ke iy'nwele, kuthiwa hayi thwale ebandleni, athwale zivele, noma ngabe uthwale wazimboza. uNkulunkulu obona konke uyabona ukuthi umbozeni. Uzongena kuliphi izulu? Ziyavunywa izono ukuze ube yiphunga elimnandi kuNkulunkulu, unuke iphunga legazi lendodana yakhe. Ngoba uma ungageziwe ngegazi likaJesu uyanuka, into eminyanisayo uNkulunkulu uyamnenga. But uma usuzivubile isono sakho unuka igazi likaJesu. Angayikhuluma leyo nto kaningi ukuthi uma uhambe eshaweni yogeza uphuma unuka insipho obugeza ngayo,
uma ugeza ngemfupho enuka kahle uphume eshaweni unuka kahle. Kanjalo nathi mase sihlanziwe ngegazi likaJesu siyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Kodwa uma ungahlanziwe uyiphunga elimnengayo, wadinga nini ukusosa? Wadinga nini ukugeza? Umzimba wenyama uma ungathatha no7 days ungawugezi. Wathi ungena lapha emnyango sikuzwe sonke sijikisa amakhanda. Bantu ongena umluka kangaka ngoba ugezile. Wena sekuyiminyaka, sekuyizinyanga wadinga ugezi umphefumulo. Unuka liphi iphunga? Uthi uNkulunkulu usikhethile ukuba sibe ngcwele kuye, hayi komunye umuntu. Sibe ngcwele kuye, basahlukanisa neso. Uhlukene neso na. Ngakho-ke verse 20 owena muntu ubanike wena uphikisana noNkulunkulu na ukhunjwe ungasho yini kwakubumbayo ukuthi wangenzelani ngabanye. Bafaka amazinyo egolide, bahleka ngamazinyo esiliva, bayamphika uNkulunkulu banesimo. Ngeke ungene ezulwini nalezi zinto zikhiphe. Ayeke ungene, ngeke ngikhohlise. Noma ucabanga ukuthi uNkulunkulu akanamandla yini njengombumbi ebumbeni kwenza ngesigaxa sesinye esitsha, ngesigaxa sesinye isitsha esinye esihloniphekayo nesinye esingahloniphekiyo na. So sibunjwe ngenhlabathi, umlungu, umuntu omnyama, iNdiya, ikhalathi, abayelo base-East. Sibunjwe sonke ngenhlabathi eyodwa. Kodwa uNkulunkulu wahlobisa umhlaba wakhe ngendlela yakhe. Asibongelene siyikho ngoba umdali wethu ufuna siyikho. Kodwa mase siphumile kulo mzimba siyofana noJesu. Athi u1 John chapter 3 verse 3 bonke abanethemba lokufana naye bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Uma ufunda ku chapter 1 wesambulo echazwa kuthi ufana nelanga likhanya ngamandlalo, umthunguzo wami ilanga limbala ngokubuka ilanga bezositshela limbala nginambali la. So sonke mase sidlulile la emhlabeni sikhonza uNkulunkulu sofana nelanga, sothola imizimba efana nekaJesu obushilo. Kuma Roma chapter 8 uqala ku verse 29 athi laba abakhethile ngaphambili ubamisile babe nesimo bafane nendodana yakhe ukuze indodana yakhe ibe izibulo kubazalwane. Ngoba ikwazi umuntu kuba izibulo lezinja ngoba kayisona isilwane. Inja ikwazi ukuba izibulo enkomeni ngoba akufani lezi zinto. So kunabantu uNkulunkulu abanikeza isimo esifana nesendodana ukuze indodana ibe izibulo kubona, ingabi izibulo lona. Kodwa bonke abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Mase sihambile la sife sindwele ngeke kube bikho umahluko othi umlungu noma yini, kodwa uNkulunkulu abathathile basesibhogweni kuthiwa bayazi ukubona umlungu lo, umuntu omnyama lo, uhlobo oluthize lo, ngoba ngale kwethuna ukwazi into nefihlakele. Mabethaza kuthiwa bayizikeleton laba bantu bashila inyama yikho usela amathambo. Usethi ubona amathambo inyama isibuyile isikhona. Iphinde ishele inyama ngathi uyathomento uyahluthwa. Ishele inyama kusala iskeleton. Uthuthuza ku iskeleton kubuye hawu umlungu lo, umuntu omnyama lo. Nendlela akhuluma ikhala ngayo umsuthu lo noma iXhosa le. Kodwa ngaphezulwini sonke siyofana nenkosi uJesu xasana kobe kungekho. Sobe sinemizimba efana nelanga ngoba nayo nomzimba onjalo. Awuthandi lokho wena na. Koyini ube nesimo sokumkhonza kodwa amandla awaphika. Athi uIsaiah chapter 29 verse 16. Oh ukuphendukezela kwenu
ibumba liyakulinganiswa nombumbi yini ukuze okwenziweyo kusho ngokwenzileyo ukuthi yena akangenzanga na, noma okubunjiweyo kusho ngokubumbileyo ukuthi akanakuqonda na. Because that is what we are saying. Sithi uNkulunkulu akanangqondo, sisusa amashiya siwadwebe abe lento esifunayo. Thatha iy'nkobe uyixhume ube mhlanelo la emehlweni. Uma umuntu esekhala akakwazi ukusula inyembezi, angithi phela kuzosukalela silokhu ethatha ithishu ecindezele ethi ngoba izosuka le mhlanela ayifakayo iy'mali iyadula njenjalo. Usola uNkulunkulu ukuthi wakubumbelani waney'nkophe ey'nkani. Uzongena kuliphi isu? Uzongena kuliphi isu? Asibe ngcwele ngoba uJehova uNkulunkulu wethu ngcwele. Ngaphandle kobungcwele sikhuluma leona maHebrew 12:14 kuthiwa zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Isikhiye lesi sokubona inkosi. You have to be holy, otherwise ngeke uyibone inkosi. You have to live with other people in peace. Ube nokuthula esikunikwe uJesu, uthi uJesu ukupha kwami akufani nokupha kwezwe. Athi ngikukhulumekile konke lokhu ukuze nibe nokuthula. Athi nginqobile izwe, nisesezweni nizoba lisizi kodwa izwe nginqobile. Athi ngikutshelela lokhu ukuze nibe nokuthula. Unakho ukuthula enhlizweni yakho. Maye kolwa noNkulunkulu. Isaiah 45 verse 9 12 kuya 13 uye olwa nomenzi udengezi phakathi kwezindengezi zomhlaba. Ibumba liyakusho kolibumbileyo ukuthi wenzani na, nomsebenzi wakho ukuthi akanazi izandla na. Abesethi yimi engiwenzile umhlaba kadala abantu phezu kwawo. Mina ngezandla zami ngeneka izulu nebandla lalo lonke ngiliyalesi. Ofuna lapho kwiSaya 40 uthi ibandla lezulu yena olidalile ulibiza lonke ngamagama. Mase lichazwa ibandla lezulu amafu, inkanyezi, inyanga nelanga. Njengoba inkanyezi zingaka nje uzazi zonke zinamagama kuye, uzibiza ngamagama. Thina sizibona sifane lezi ziningi. Uthi uyena olenzile leli bandla lezulu. Abesethi mina verse 13 ngimvusile lona ngokulunga, ngiyakuhlelemba zonke indlela zakhe. Yena uyakwakha umuzi wami, avumele abathunjwa bami ukuba bahambe kungabi ngenkokhelo nangesipho, kusho uJehova Sebawothi. U-Isaiah 61 verse 1 athi umoya wenkosi uJehova uphezu kwami, ngokuba uJehova ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle kwabathothisiweyo. Ungithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa iy'ntilongo. Ukuba niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabantu. Abongcwele, abolungileyo, uNkulunkulu onomusa, moya ongcwele, moya weqiniso, mduduzi usukhulumile. Ubusisiwe ozwayo lokhu umoya sekukhulumile ebandleni. Ubusisiwe obukayo kulesi sibuko esiyizwi, asuse lokhu akubonayo ukuthi akufanele. Siyabonga Nkosi ngalesi sibuko sibeze sona namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa. Yazi ukuthi baningi abantu okhuluma nabo namhlanje. Baningi abantu baku-YouTube abayilento okhulume ngayo manje.
baningi abantu ekhaya lezi abayilento ukhulume ngayo manje. Siyabonga ukuthi kunabantu ekhaya lezi abazodlulisa lezi nkonzo ziqonde kubantu ngqo abayilento ukhulume ngayo namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ngiyacela ukuthi babusise abalishumayela ivangeli ithule, abadlulisa lezi nkonzo ziye kubantu ukuze bangazinambuleli usuku lokugcina. Siyabonga uNkulunkulu nomusa ngabo, asibazi abaziwe kodwa ezulwini bayaziwe iqhele yabo ibalindele, ngoba bayasebenza badlulisa inkonzo, ziyagijima zingena kwamanye amagrupu amakhulu. Abantu abaningi basizakale isalo ongafuni ukusizakala kodwa bengazilanduleli usuku lokugcina. Babusise Nkosi laba bantu lolo hlobo olukusebenzela ngale ndlela. Sibakhulekele nalabo abanesimo sokukhonza kodwa amandla bewaphika, wabafela nabesiphambanweni Nkosi Jesu. Siyabathandazela kuNkosi bese baphenduke, sishintshe isimo ukuthi ingqondo yabo ibe yintsha, banikele imizimba yabo ibe umnikelo ophilileyo. Siyabonga Nkosi namhlanje sifundisa ngokungcwele, size sibe ngcwele ngokuba wena Jehova ungcwele. Usisa kube lona loyo ufikile kubo lonke sinikeza wena ikhathi singakabikho namanje kwizinto eziphakathi. Siyacela Nkosi wenze umsebenzi. Siyakhuleka uNkulunkulu nomusa kube ivangeli lakho ligijima umhlaba wonke, ngoba yilokho okubambile uthela ize ligijima umhlaba wonke sokusiyalilanda ibandla ngangakagcwali umhlaba wonke ngokwazi ukulanda ibandla. Sizeke Nkosi silekelele ngoba sesifike ekhaya, siyafuna Nkosi ukulandwa sikulungele kodwa akakashunyelwa ivangeli. Sisizeke Nkosi kube sigijima sishumayele ukuze sisheshe sifike ekhaya. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngimkhumbula uJesu umkhenge, ngimkhumbula amalanga onke, sengibuka Yehova, Yehova bendele, Yehova, Yehova lezinsuku zonke. Ngimkhumbula uJesu umkhenge, ngimkhumbula amalanga onke, sengibuka Yehova, siyabonga uNkulunkulu ukuze kube manje musa asiphumeke enkundleni zethu zokuxhumana.